Baba wethu osekhaya ezulwini ise wenkosi yethu Jesu namuhla Nkosi entambama sihlangene Nkosi ngezwi lakho sicela Nkosi isithembiso owasithembisa sona ukuba Nkosi ababili nabathathu mabehlangene ngegama lakho Nkosi yakuba nabo kule ndawo Nkosi sikuyona singaphezulu Nkosi kwabathathu siyacela ke msindisi olungileyo uthumele ingilosi zakho Nkosi uyizona ekwazi ukusiguquzela zisipha amandla Nkosi even ukuthi singazini understand siconcentrate nomoya wakho Nkosi omngcwele usebenze enhlizweni zethu Nkosi ngendlela wena usebenzisa ngayo ukuba sifinyelele Nkosi eqondeni lokhu Nkosi izilwakho ofisa Nkosi eqonde kubo senzele umusa ke nangaphezulu ucela kwethu sebonke Nkosi ongaphazamisa ngalesi sikhathi ukuze Nkosi izwi lakho lizwakale igama lakho lidunyiswe ngegama la Kristu Jesu ukuze kube phakathi amen. Ngibingelele bantwana bakaNkulunkulu egameni la Kristu Jesu amen. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandi ukuba lapha. Ayikho ke indawo ephephile kulezi zinsuku zanamuhla njengasenkonzweni. Isikhathi esiphila kusona abantwana kaNkulunkulu isikhathi esithi iBhayibheli esokugcina. La khona wonke umphefumulo ophila ngaphansi komthunzi welanga ofanele wenze isinqumo sokuba ungakuKristu noma ungasezweni. Sidawon isikhathi sokugcinela khona afika khona uJoshua wathi khethani namhlanje Israyeli ukuthi nikhonza uNkulunkulu noma nikhonza ubani noma nikhonza uBhali kodwa mina nendlu yami sonjani ngamanye amazwi ngaso sonke isikhathi kuyafika ohambeni nje lapho nabantu bekhethiswa khona mawufunda uMateyu chapter 16 ufunda uverse 24 wakhona uJesu sehambile nabafundi bakhe kufika isikhathi la khona esezoya esiphambanweni usethi madoda kade ningilandela kodwa nikhethile usethi kubo uma kukhona kini ofisa unjani ukungilandela makathabathe isiphambano sakanjani angilandele lokho uJesu ukusho after 3 years ehamba nobani nabafundi bakhe kodwa kufika isikhathi la khona ebakhethisa khona okungenzeka ukuthi kade bemlandela kodwa bengakhethile. Kanti uyakwazi umuntu ukulandela omunye umuntu engakhethile yenzeka uJesu ayibona ingozi yokuthi ngizofa bese laba abantu bebuyele emuva bethi ayikho lento
ngcono ngibakhethise kuqala ngoba abantu abazoqhubeka after sengifile mina beqhubeke nevangeli abantu abanjani abantu abakhethiwe uyabona abantwana bonke bosiphile isikhathi sokugcina nje sisazobhekana noPhawulesilo la khona abantu bezophoqwa ukukhonza ngeindlela uNkulunkulu angayifundisanga ndawonye ukwenza izinto eziphamene noNkulunkulu bephoqwa ngenkani kakhulu okunokwenza nosuku lakho lokukhonza nendlela uNkulunkulu akhonzwa ngayo ndawonye uNkulunkulu uyasazi leso sikhathi sinjani siyeza abantu abazoba nenkinga when that time comes abantu abangakhethanga uNkulunkulu into ayenzayo before alethe isikhathi asivumele isikhathi sokunzima uqale enza abantu bakhethe kuqala athi ayikhethani manje wayengikhethisa uNkulunkulu ukhethisa abantu uma into ezayo ingekishintshe you can't pray it away awukwazi ukuthi inkosi ingezi sindawona angizwa baba amen ngisho ukuthi uNkulunkulu uthi yabo lento le izokwenzeka le sindawona ayikho indlela ongayigwema ngayo le enokwenza lesikhathi esizayo la khona abantu bezongakwazi ukuthenga noma bethengise ngaphandle kokuba bebe nani noPhawulesilo sitawona kubeka uNkulunkulu usethi uNkulunkulu ke angikwazi ukusigwema lesi sikhathi kodwa into engayenza ngingenza abantu bambadecide namhlanje ukuthi makufika leso sikhathi kuzokwenzakalani sitawona awukhethi mase kufika isikhathi ukhetha before isikhathi abafana babeye eBhabheloni basebekhethile uzokubona ukukhetha ukuthi ukukhetha sokhuluma ngakho namhlanje ukukhetha akunakho ukwenza nokuthi isimo obhekene naso sinjani mawukhetha uthi hayi mina noma ngingahlangana nani mina ngizokwenza nje ungakazi ukuthi uzohlangana nani ukhethe nje dai mina ngizophila kanje uyabona for example nawuthi mina ngifuna ukuphila impilo yongawaqamba amanga uyakhetha lokho ungakafika isimo sokuqamba amanga uyakhetha nje mina from today I want to speak the truth regardless ajobo amen mawusubhekanele nesimo esithi qamba amanga hayi ngakhetha mina uyabona uma usubhekene nesimo esithi qamba amanga awusaqabangi ngoba ukade ukhethile awukhethe esinweni lapho ayikhethe ngaqamba amanga so masangibhekene nesimo esithi ngiqamba amanga vele senjani mina ingakho abafana abathathu bathi neza thina yike into soyikhuluma nawe asiguqe thina noma ngawu7 noma ngawu14 noma ngawu21 thina asiguqe nje asatshiswa umlilo amen idecision yethu siyikhethe based on umlilo siyikhetha ngoba kade sayikhetha nje uthi angikwenzi mina ukuthi ngizama ukuthi into kaNkulunkulu uzobona namhlanje masikufunda namhlanje ukuthi abantu abaningi abakholwayo thina sihamba noNkulunkulu asikhethile awukaze nje wakhetha wathi uzosola namhlanje ngewaqamba ngawuka nawo uyigumbula nawo awuyigumbula zayo mina Nkosi sengikhathela manga manje angizafuni ukuphinde ngiqamba ngakho ngisize Nkosi ukuthi ngaphinde njani qamba iphala masikhuluma ukuthi Nkosi uguqula isimilo sami sisho lokho Nkosi amanga ngisawafuni mina ngicela ungisiza ngingaphinde ngiqamba manga from today I decide not to lie again Nkosi mina ngisafuni ukubribe lalela uzokwenza leso sinqumo leso manje usenze manje uhlangane bathi 2.5 amathaya akho asiboni kahle 2.5 kanti usenza namuhla 2.5 uphethe 200 ephaketheni kodwa manje uthengisa kudedela lalela
2.5 100 rand. You do your man. That's your boy. Ow. But because you can't eat the baba, what mean and I want crab man bribe. I value 2,000. Izolo ukuze siqhume kahle inkulumo yethu yanamhlanje. Izolo sithe isimilo indlela ocabanga ngayo. Sizawona? Angona uzobona ukuthi ukhetha kuphi khona engqondweni. Sizawona? Indlela ocabanga ngayo ilidela endleleni okhetha ngayo. Impi isengqondweni. Oyiwinayo impi uyiwina ngokuthi yini esengqondweni. Makukuthi into esengqondweni yakho ama shortcut afaka phakathi amanga, then ozowina wamanga. But if engqondweni yakho uthena amanga mabi, ingqondo yakho ithi mina ngeke ngiwaqamba amanga noma ungabhekana noma nasiphi isimo, ingqondo vele idecide. Ngeke ichekele ngalapho. Sitawona into kaNkulunkulu. Ingakho senizolo isimilo senziwa izinto eziwu2. Senziwa imicabango, senziwa indlela ozizwa ngayo. Your thoughts and your feelings combined make up your moral character. They make up the moral character. Indlela ecabangayo nendlela ofila ngayo ilidela ama-actions. Ama-actions alidela kuba habit. I-habit bese yaqina bese ba uwena. Sitawona? Sithe ngoba isimilo indlela ocabanga ngayo nendlela ozizwa ngayo. Isimilo akuyona into yenzayo. Isimilo into ecabangayo. Isimilo ilento iyona akuyona lento yenzayo. Sidawona? Sathi umuntu onesimilo esitshekile noma esibi uyakwazi ukwenza into enhle. Ingabe isimilo singeke sisiconclude ngento njani? Ngento yenzayo ngoba nomubi uyakwazi ukwenza into enjani. Safunda iverse esiliquotile izolo ku Luke chapter 10 ukuthi uJesu uthi nina bazali nibabi niyakwazi ukupha ingane zenu izibe njani ezinhle kangakanani uma nina nicela kuba bosezulwini umoya engcwele ngeke anika yini na. Verse 13 lo ka Luke chapter 10 verse 13. Safunda futhi uMatthew chapter 7 nofunda verse 21 to 23 ukuthi uJesu uthi akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi abayobona ini abayobona umbuso wezulu kodwa yilabo abenza ini intando kaNkulunkulu kodwa basebezwakala abantu bethi inkosi asiwakhiphanga namadimoni ngani ngegama lakho saphulukisa izifo ngani bese thina uJesu kulabo bantu ababala imisebenzi emihle moyizwa uthi sukani nina bani benzi bobubi. Yini iveza leli verse uthi uJesu noma nenza imisebenzi ebukeka iyinhle phambi kwabantu kodwa inhloso zenu zokuyenza leyo msebenzi nibi. Ingakho uJesu akabuki into yenzayo ubuka umsuka wento oyenzayo. Izawona imotives inhloso. Inhloso ke yokwenza kwakho ihlala kuphi? Asiboni. Hayi uma usibani usithengela ama ekhona enkonzweni nkosami nezinto ezihlala ezintsha uyena osithengeni. Izawona into enhle leyo. Izawona kodwa into esingakwazi ukuyibona thina inhloso. Ngingenza mina libazalo ngithengela ama ekhona la ngithengela sibonga uNkulunkulu nkosami sibonga uJesu. Izawona but God knows the motive and God knows inhloso. So masikhuluma ngecharacter asikhulumi kuphela ngezenzo kodwa sikhuluma ngento esenhlizweni yakho. Sase sithi sifuna kodwa ukuthi lokho kubonakala
ezenzweni kube ukuthi kusuka kuphi khona enhlizweni kodwa asilungisi izenzo silungisa ini inhliziyo kodwa savala ngokuthi asinawo amandla okuyilungisa ini inhliziyo uma kade isimilo senziwa i-condition of my heart indlela inhliziyo yami engakhona indlela imicabango yami engakhona indlela imizindlo yami engakhona la khona athi uProverbs 23 verse 7 iverse ebesebenzisa as a man thinketh so as he is the one njengocabanga ngomuntu naye unjalo wasethi uDavid enkosi ngiyayibona ukuthi nginje kodwa angikwazi ukuyisiza wayethi inkosi create in me a clean heart and renew within me a right spirit uthi uNkulunkulu dala kimi inhliziyo njani ehlanzekileyo uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami uverse 9 wakhona mayekhuluma uDavid kuyihubo 51 uverse 10 lo bese ufunda manje but uverse 9 uqala ngokuthi athi uDavid fihla ubuso bakho ezonweni zami wesule zonke izenzo zami ezimbi sidawona uthi uDavid fihla Nkosi ubuso bakho kukhona ezonweni zami bese wesula zonke izenzo zami ezinjani ezimbi ngamanye amazwi ayicelayo uDavid kuNkulunkulu intethelelo iforgiveness sidawona Amen. Buka ukuthi uDavid ucela intethelelo kuNkulunkulu bese kuverse 10 ecela inhliziyo entsha. Yini isho uDavid uthi lezi izono engizenzile ngizenziswe ngokuthi nginjani mina nginenhliziyo embi. So angiceli kuphela Nkosi ukuthi uxolele izono zami kodwa ngicela ngani futhi ungiphe isimilo esisha ngoba mawungixolele izono zami kodwa wangashintsha isimilo sami ngizobuyela kukhona ezonweni zami. So masikhuluma nge-change of character sikhuluma ngokuxolelwa ezonweni bese siyakhishwa ezonweni. Sikhishwa kanjani ezonweni? Ngokuthi kuqalwe kithi inhliziyo entsha asikhishwe ezweni. Hatata ashintshe environment ishintsha wena. Sidawona? So uDavid Nkosi ngixolele izono zami bese ukhanda kimi inhliziyo ehlanzekileyo inhliziyo entsha. Sekufundile izono zathi inhliziyo ingqondo. So ngamanye amazwi uDavid uthi Nkosi dala kimi ingqondo entsha okuzophuma kuyo imicabango enjani emihle nengcwele. Ngithi kuleli viki lomthandazo more than ukuthi kukhulume mina fanele bese siyamcela uNkulunkulu ukuthi adale kithi inhliziyo ngoba ngeke ngikusize mina. Indaba sicela uNkulunkulu ukuthi adale inhliziyo enhla kithi ngoba vele yena kuGenesis uyena wasidala. Amen. Kwangena isono sahlanekezela inhliziyo yethu nengqondo yethu nokucabanga kwethu nendlela esifila ngayo. Labona umuntu masishayisile khawuyise kubo kwayo ukuthi beyilungise sidawona nathi sishayisile sadwenguza masibuka imfuno nezimiso zaNkulunkulu zinzima sidawona fanele sithi masiyibuka bese sithi awuNkosi ngeke mina ngikwazi ukwenza lento lungisa mina ukuze ngikwazi ukwenza intando yakho sidawona. Ngamanye amazwi fanele siyithathe thina masiyibona ubume bethu bese siziyisa kubani? Siziyisa kuNkulunkulu ukuthi adale kithi inhliziyo entsha nengqondo entsha.
angibuzeke eBhayibhelini siyibiza ngani inhliziyo entsha? iBhayibheli nje malikhuluma ngamava okuba nenhliziyo entsha, leyo nto ibizwa ngani? Omunye uthi righteousness phambili, omunye uthi makukhulunywe nje ngenhliziyo entsha, khulunywa ngani? Khulunywa ngokuhlanzeka, purity. Khona ngilifunayo ngilithole. Mase kuthiwa nje okuKristu isidalwa esisha, khulunywa ngani? Ngokuzalwa kabusha. Isizalwa kabusha is the one. So ngamanye amazwi uDavid mayithi dala kimi inkosi inhliziyo entsha, khanda kimi ingqondo enhle, uthini uDavid? Nkosi ngisize kanjani? Ngizalwe kabusha. Nginikwe inhliziyo entsha, nginikwe futhi ingqondo entsha. Ukuze ngenze nendlela engihlukile nendlela ebenjani? Ngamanye amazwi ukuzalwa kabusha ukunikezwa ingqondo entsha. Ukuzalwa kabusha ukunikezwa inhliziyo entsha. Ukuzalwa kabusha ukunikezwa ama-feelings amasha. Ingakho uma ngazaliwe kabusha uyisitha sami wena. Mase ngizalwe kabusha senginama-feelings amasha, senginemizwa emisha. Awusasona isitha sami mase ngizalwe kabusha. Anganama-feelings amadala kuthiwa njani? Adlulile. Senginama-feelings anjani mina? Amasha. Instead of saying umbulali, ngithi my brother. Sawon? Uthini uPawulu ku-Ephesians kufika abaseFeso? Hayi abaseFeso, abaseFilipi. Chapter 2, verse 5. Mawubekini lowo mqondo owukhona nakuKristu Jesu. Imuphi lowo mqondo oKristu Jesu? Umqondo omusha. Ngamanye amazwi, masicela uNkulunkulu ashintshe inhliziyo zethu, sicela uNkulunkulu ashintshe ingqondo zethu. Sisuke sithi uNkulunkulu senze sizalwe kabusha. Kodwa ukuzalwa kabusha kunokwenza nokuba nengqondo kaJesu. Angifuni kube khona ozophuma engayizwanga leyo. Mawuthi nje Nkosi ngifisa ukuzala kabusha, usukuthi Nkosi ngifisa ukuba nengqondo kabani? kaJesu. Imuphi umbuzo fanele uyibuza wona uma kukhulunywa ngengqondo kaJesu? Yayinjani ingqondo kabani? kaJesu. Ukuze ngazi ukuthi ngicelani. Are we together, friends? Ingakho ethi uPetro, uKristu wayeyumzekelo wethu. He was our example. Ukuze sifunde kuyena, ukuze sazi ukuthi mangicela ingqondo kaJesu, ingqondo kaJesu injani. Ingakho besithi iBhayibheli nizobabona ngezithelo zabo, ngoba abantu abanengqondo kaJesu bayabonakala. Are we together, friends? Uyabona mawungenayo ingqondo kaJesu uyizama, uhamba ukhathala. Mawuthi nje ingakho uKristu kuphela kube nzima. Ngoba we are trying to be patient, we are not patient. We are trying to be kind, we are not kind. We are trying to be loving, but we are not loving. Zawon, uthanda makuthanda wena, mawuthi ungathanda ukuthi ungathanda, no on and off. But mawubuka indlela uJesu ayenza ngayo,
waye constant, wayehleze into eyodwa njalo. Asiyibukeni le ngqondo kaJesu, ingqondo uJesu ayenayo. Esithi masithi nathi umthandazo wethu inkosi sidala kimi inhliziyo enjani entsha ukuze ngibe nesimilo esishintshiwe noma esiguquliwe esifana nesakho. Leso similo sinokwenza nengqondo enginayo. Uma ngicela ingqondo kaJesu asiyifundele ingqondo kaJesu ngoba ingqondo kaJesu ibonakala kwizenzo zakhe. So uJesu wayenje. Wayecabanga kanje stone. Without wasting time asambe incwadi kaJohane. Chapter 4. Sifunda verse 8. John chapter 4 verse 8. So khuluma nje ngento ezintathu eyinokwenza lengqondo kaJesu. Kuningi esingakubalula. But namuhla nje sizobuka okuthathu. John chapter 4 sifunda verse 8. In fact, asiqala ku John chapter 5. Sorry. John chapter 5 umakhelwane verse 8 wakhona sobuya ku John chapter 4. Ofundeka kanje. Mina ngingenze lutho ngokwami. Ngahlulela njengalokho engikuzwayo. Ukwahlulela kwami kulungile. Ngokuba ngingafuni eyami intando, kepha intando yongithumileyo. Sidawon? Mina ngingenze lutho ngokwami. Sidawon? Amen. Ubani ukhuluma la? uJesu ubani uJesu? Ubani uJesu? Ubani odala izulu nomhlaba? uJesu. Sidawon? But uJesu is at the point every humanity emhlabeni uthi ngokwami njani mina ngingenze lutho. Uma uJesu ongakhomanda ingelosi zize kuyena manje ekwazi ukuba sesimweni la khona enamandla onke akhona, kodwa wayinikela kubo bakhe waze wafika esigabeni la athi khona ngokwami mina angikwazi ukwenzani, angikwazi ukwenza lutho. Ngahlulela ngalokho engikuzwile. Ngamanye amazwi indlela nje engijaja ngayo ngijaja ngendlela enjani, engitshelwe ngayo noma engizwe ngayo. So ngamanye amazwi for us to judge any situation ukuze nje ujudge isimo uthi lethi right noma wrong injani njani ujaja kanjani, uJesu ujaja kanjani uJesu ngento ayizwe kubaba wakhe. Akathi hayi mina ngicathi right lento, hayi ngicathi wrong lento, hayi mina ngibona lutho wrong ngalo. uJesu uthi ngijaja ngendlela enjani. Ngamanye amazwi bayengakezwa lutho unjani uJesu. Manje ngicabanga ngalento. Manje education yalomhlaba ayikuvumeli ukuthi awazi. Ufundile namajazi, you must have an opinion. But uJesu edala izulu nomhlaba kodwa uthi angazi lutho mina nje indlela engihlulela ngayo ngihlulela ngendlela ubaba kanjani angithengise ngayo. Mina ngifuna ukubona ingqondo kaJesu. Aqhubeka athi uJesu ngokuba ngingafuni eyami intando kodwa intando yakhe onjani, ongithumile. Ngamanye amazwi uJesu akahluleli ngendlela abona ngayo yena, uhlulela ngendlela ubaba wakhe amtshele ngayo. That is one. Two, uJesu into emenza akwazi ukwenza njalo ingoba akafune yakhe ini intando. Wenza intando kabani? Wenza intando kababa wakhe omthumileyo. Ngamanye amazwi uJesu uyaunderstand ukuthi angizelanga la kodwa njani mina. Ngisho ukuthi mina when the Bible opens liqale nje iBhayibheli lithi uNkulunkulu uthi masidale umuntu ngomfanekiso kwabani, ngomfanekiso wethu. Anjani umuntu? Ngamanye amazwi inhloso yethu kuba kulomhlaba ukuthi sifuze bani, asiyidalanga thina.
uthi uJesu ngizokwenza intando yalo njani ongithumile intando kabantu nafaka beseyenza la emhlabeni osidalile wangasidala kuphela wasethi hambani yokwenza ini abafundi bami izizwe abafundi bami sidaliwe saphinde sanjani sathunwa sikwenza kanjani pho okuyintando yethu sithunile but ingqondo yeJesu uthi uJesu ngahlulela ngengitshele ubaba ngenze intando kabani chapter 4 verse 20 u-34 wakhona u4 verse 34 wakhona abafundi baJesu bamtshela ngokudla uyabaphendula uthi uJesu wathi kubo ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo sawona uthi my meat is to do the will of him that sent me ukudla kwami nje mawuthi mina sengisuthi ngisho ukuthi sengiyenza into efuna ubani hayi okunye nokunye hayi sengakwenza nini kodwa nje uJesu manje hayi mina I'm full uthi sengiyenzile into efuna ubaba engagcini lapho uJesu athi ngifeze umsebenzi wakhe angiqale phansi uJesu wathi kubo ukudla kwami kungukwenza intando yongithumileyo ngifeze umsebenzi wakhe sidawona hayi wami wakhe uthi nje ukudla kwami mina ukuthi ngenze intando yonjani yongithumileyo bese futhi ngifeza umsebenzi wakhe hamba nami kuJohn 17 verse 4 umbone uJesu esekhuluma nobaba wakhe ukuthi umsebenzi ufezile u17 verse 4 uthi uJesu ngikukhazimlisile emhlabeni ngifezile umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze sidawona imuphi umsebenzi uNkulunkulu ayewunikeza uKristu according to verse 4 uthi ngikhazimlisile kukhona emhlabeni ngiwufezile umsebenzi obunjani ngamanye amazwi uJesu ku chapter 4 verse 34 mayethi ukudla kwami ukwenza intando yongithumileyo ngifeza umsebenzi anginike wona u17 esezoya esiphambanweni useyakhuleka umkhuleko wompriest omkhulu uthi baba ngikukhazimlisile emhlabeni ngufezile umsebenzi ongiphe wona ngase ngibona ingelosi yokuqala indize emkhathini wezulu inevangeli lapha kade isho ngezwi elikhulu lithi mesabeni uNkulunkulu nimnikeze inkazimulo ngokuba ihora lokuhlulela kwakhe selifikile nikhuleke kuye owadala izulu nomhlaba nemithombo yamanzi ingelosi yokuqala bayikhuluma nensali ithi mesabeni uNkulunkulu nimnikeze inkazimulo ngoba lowo msebenzi uNkulunkulu alivusa ibandla lama-Seventh-day Adventist ukuze likhazimlise uNkulunkulu emhlabeni hayi ngoba lingcono ingoba vele dala umuntu uNkulunkulu mawufunda uIsaiah 45 verse 7 uthi ngimakhile umuntu ngimakhele igama lami ukuze angikhazimlise ngamanye amazwi uNkulunkulu umdalile umuntu emdala wathi umuntu ngikhazimlisa umuntu wakhohlwa ukuthi inhloso kaNkulunkulu umdala wakukumkhazimlisa wayesethi uNkulunkulu bandla lamasana usukhohliwe umhlaba ukuthi ngawudalelani ukhumbuzeni nina hey 45 verse 7 uIsaiah yingakho uPawulu ekhuluma into efanayo nekaJesu mayesesembhedeni wakhe wokufa
uthi I have fought a good fight, ngikulwile ukulokuhla. Ngayigijima indima yami ngoba uPaul was very clear. uPaul wayenengqondo kaJesu. Umuntu onengqondo kaJesu, umuntu owazi ukuthi I am here to do some work for my Father. Angizile la mina uzokwakha izitezi, angizile la uzohamba ngeBMW, angizile uzoba namathathizo nodokotela, but ngizela ukuzokhazimlisa ubaba. If ubaba etha lemkhazimlise ngale profession, so be it. But when my profession goes against God, ayihamba profession ngisali into yami engizoyenza vele. Ngoba ngizela iprofession lami. uPaul ngikulwile ukulwa okuhle. Ngiqedile ibanga lami. Ngigcinile ukukholwa. Verse 8 uTimothy lo chapter 4, 2 Timothy chapter 4 verse 7 and 8. Athi verse 8 wakhona sengibekelwe umqhele wokulunga oyakungipha wona ngalolo suku inkosi uma ihlulela olungileyo. Ngisho ukuthi wonke umuntu obenengqondo kaJesu, uyabona uJesu mase uvala umsebenzi inkosi ngikwenzile konke ubufuna ngikwenze sengiye esiphambanweni sidawona. noPaul futhi mase eshola ukuthi inkosi angikwenze konke sengilinde umqhele. Ngisho ukuthi umuntu ophila kulomhlaba engayiphileli yena, ephilela ukwenza intando kaBaba, akanama doubt in his deathbed. Again. Will I make it? Will I not? No, clear. Angiphilelanga mina. I have emptied my life. I've put in empty. Ngizithelile. Ngingaphileli igama lami. Ngiphilela uNkulunkulu owangidala. Into ebengikhathaza ukuphila kwami konke ukuthi ithini intando kaNkulunkulu. Angikhathali ukuthi umama uthini, angikhathali ukuthi ugogo uthini, angikhathali ukuthi uRamaphosa uthini, angikhathali ukuthi ubani uthini uNkulunkulu. Ngisho ukuthi ngeke uhle lapho phansi uyidoubt ukuthi mina manje you know. Ukuthi mawudecide wena udecide based on ubani. Now I know. Ngoba ngidecide ngithi uthini uNkulunkulu noma ngibuka inconvenience, ngibuka isituation bese ngithi ayiseyebona uNkulunkulu. So inqondo kaJesu yayithi ngizokwenza intando yongithumileyo, ngizohlulela ngendlela ongithumeleyo angitshengisa. Okwesibili, okokuqala okusenqondweni kaJesu yini? Intando kaNkulunkulu. Asambeni kuJohn chapter 8 sibuka kwesibili okwakusenqondweni kaNkulunkulu kaJesu Kristu. Mayethi uPaul mawube kithi lo mqondo owawuKristu Jesu. Sifunda uverse 28 and 29 kaJohn ngokwaJohane umva igospel. John chapter 8 sifunda uverse 28 no verse 29 ufundeka kanje. Wayesethi uJesu, nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke niyakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile. uJesu phinde efanayo ukuthi ayikho into engiyikhulumayo engekabani okungeyami, ngoba angizile uzokhazimisa abantu la. Mina ngizokhamisa abantu uBaba. So ayikho into engiyikhulumayo mina ngokwami, kodwa uthi ngiyokwazi lokho uma sendani indodana yomuntu seniyiphakamisile. Ngiyokwazi ngubani mina futhi angenzi lutho, angikhulumi lutho okungokwami. Buku verse 29. Ongithumileyo
unami. Yabona uJesu engqondweni yakhe into angayikhohlwa uJesu hamba kulo mhlaba ukuthi uthunyiwe. Uyabona the mistake ongayenza ekuphileni kwakho ukuthi ukhohlwe ukuthi uthunyiwe. Ingakho ethi uPawulu ubulungu bethu abukho la. Ubulungu bethu bukuphi? Usekhaya ezulwini. Ongithumileyo nami kangishiyanga ngedwa. Indaba uJesu ethi ongithumileyo unami akangishiyanga ngedwa. Kuko izathu salokho. Ngokuba ngenza njalo okuthandekayo kuye. Stone? Amen. Sithi I do always the things that please him. Njalo uJesu mayenza akenzi izinto ezijabulisa bani? Yena. Wenza izinto ezijabulisa bani? Ngisho ukuthi mina masifuna ukuguqula isimilo, sithi Nkosi guqula isimilo sami, sithi kuNkulunkulu Nkosi ngisiza ngifane noJesu, ngingenzi izinto ezijabulisa bani? Ezijabulisa mina, kodwa ngisiza ngani into ezijabulisa bani? Ezijabulisa wena. uPawulu mayithi mayibekile leyo ngqondo eyayiJesu usho lokho. Uthi balinengqondo ezothi mayiphila ingayiphileli yona, ingaphileli ukujabulisa yona, iphileli ukujabulisa oyumthumileyo. You know, sometimes sike sijabulisa thina abazali masizingane. Jabulisa upartner wakho, jabulisa ugogo wakho, whatever the case is done. Akukho kubi ngalokho. But akekho umuntu ofanele amendleleni yokuthi ujabulise uNkulunkulu. Is that one? Uyabona abantu masikholwa ekuphileni. Abantu bayasaba ukuphoqa abantu. Kodwa basaba ukuphoqa uNkulunkulu. Hawu manje nje bazothina ekhaya sengezi. Is that one? Amen. Wena umshado noma kuyangcwatshwa anginandaba. Kodwa umcabango onawo okwenza ugcina uyini noma njani usukuthi bazothina. I'm not insensitive on the environment and the situation altogether. I-issue yami kodwa ukuthi yini ekwenza uye. Okay. That's where my issue is. Ngoba into esenza siye sithi thina bazothini. Hayi uNkulunkulu uzo. Ngisho ukuthi ngiyasaba ukuphoqa laba ekhaya. Anginankinga nokuphoqa. Ngithi mina that's where the trap is. That's where the challenge is. Leyo challenge nalezo sinqumo usenza kukhona engqondweni. Ingqondo mayingakhethanga kulula ukuthi bese iba nempikiswano. Sizawona? But mayikhethile ukuthi ayi mina noma sengibhekene noma yisiphi isimo umuntu ezomjabulisa kodwa uNkulunkulu. Noma kuthiwa ukujabulisa uNkulunkulu kugcina kungenzela ubudlelwane bube bubi, so be it. Naye uNkulunkulu waba njalo uJesu enjalo. Awucabanga uJesu kuthiwa nangu uma wakho uyakufuna lapha phandle nawo ubhuti bakho nobani ba lapha phandle bafuna ukukhuluma nawo. Athe ubhuti wami nosisi wami nogogo wami nomkhulu wami akubona laba engizalwa nawo. Sizawona? Yilabo abenza intando kabani? Kababa. Those are my brothers, those are my sisters.
Ngoba into efanele isihlanganise njengobuKristu akukho umngani. Inkosi yami. Into efanele isihlanganise intando kaBaba. Into ezokwenza ngingahambi nawe ingoba wena uyenza intando kaBaba. Hayi ngoba ngikuzonda. Into esixabanisayo intando. Asenzi intando yomuntu onjani. Yomuntu oyedwa. Ingakho sethiwa ungamshadi umuntu ongakholwa into eyodwa. Ngoba nizoyenza kanjani intando yalo enifuna ukumkhonza kodwa nibe ngenzi intando yomuntu oyedwa. Zawona? Amen. Amen. But without wasting time, the second point esengqondweni kaJesu into ethi ngifuna ukwenza njalo izinto ezijabulisa uBaba. Ingane mayisakhula ekhaya fanele ingane ifunde ukwenza njalo into ejabulisa umama nobaba. Zifunde ukwenza into ejabulisa ugogo mayikhula nogogo noma ifuna ukujabulisa into eyenziwa ethandwa u-aunt mayikhula no-aunt. Njalo nje mina ngifuna ukwenza into ejabulisa ubani u-aunt. Sizawona? Mina ngitshela ukuthi izingane inkinga mangiyingane ngikhula. Lethi bamba umuntu omncane bamba umuntu omdala. Izingane izojabulisa abangani bayo iphoqa abazali noma izojabulisa abazali iphoqa ubani. But inkinga ukuthi ihlala lo bani isikhathi esiningi. Manje indaba ingafuni ukuphoqa abangani ngoba isikhathi esiningi lapha. La ifike isizodla isizolala. What am I saying? Kungenzeka yini nathi sifana nezingane? Into esenza kube lula ukuphoqa uNkulunkulu ingoba sihlali naye isikhathi esiningi. Eyo. Abantu esihlala nabo yithi. Manje kubukhulu ukuphoqa abantu ohlala nabo u24 hours. Ngoba engqondweni yakho uphila nabo. Iskim sami lesi. Sidla ndawonye, siphuza ndawonye, sikhuluma sihamba ndawonye, sibona. Mase ngiphoqa abantu ngizohamba nobani. Hayi vele lo ngiyamvakashela ngiphinde nabo kodwa abantu engihamba nabo. Abantu abangamphoqi uNkulunkulu abantu abahamba noNkulunkulu. Uthi uJosefa esibhekane nesilingo ngingayenza kanjani into ngiphoxe uNkulunkulu. Sawubona kakhulu. Amen. Akathi ngiphoxe uPothifa inkosi. Sibona? Ngayenza kanjani lento kule njani engibuka. Ngamanye amazwi uJosefa ukuze mina ngenze lento wena qala ukubulala uNkulunkulu angabi khona. Ngoba solonke uNkulunkulu sangibona ngeke. Kodwa uNkulunkulu akayidawo. Ukhona. So masicela repentance. Masicela inhliziyo entsha. Sithi Nkosi dala kithi inhliziyo dala kithi ingqondo, udale kithi inhliziyo elangazelela intando yakho, elangazelela ukukujabulisa wena. Okwesithathu okwakusengqondweni kaJesu. SikuJohane asambile. Sikuverse 17 chapter 17 manje. Sifunda uverse 15 and 16. Angicela ukuba ubasuse ezweni. Kepha ngicela ukuba
ubalonde ebubini. Abasibo abezwe njengoba nami angisiye owezwe. Sidawonye? Amen. uNkulunkulu uJesu uyabacelela ukuthi Nkosi ngiyabacelela ukuthi ungabakhiphi kukhona. Ungabakhiphi ezweni kodwa unjani? Ubagcine kuphi khona? Ubalonde ubagcine ebubini. Bese esho into ngaye. Bese lento ayisho ngaye athi nabo bayiyo. Athi laba Nkosi akubona bezwe laba. Njengoba nami nginjani. Ngamanye amazwi uJesu wayengeyena umuntu wani wezwe. Bese ethi nabafundi bakhe futhi ababona bani. Ngamanye amazwi uJesu ukuze sikwazi ukumlandela uthi masiguquke singabi abantu abazolandela izimfuno nezimfundiso zami zezwe. Ngoba naye akabanga umuntu wezwe. Masikhuluma ke ngezwe eBhayibhelini masovala nje. Sikhuluma ngezinto ezisezweni bese sikhuluma ngezimfundiso zezwe. Sidawonye? Masikhuluma ngezimfundiso zezwe, sikhuluma nje ngezimfundiso zokuthi kuphilwa kanjani. Bese sikhuluma ngezinto ke manje. Sesingakhulumi ngezimfundiso kodwa sesikhuluma ngezinto, izindlu, izimoto, imisebenzi. Izinto ezibambekayo. Sidawonye? Ngamanye amazwi izwe lenziwe into ezimbili, izinto ezibambekayo ezingama-assets nezinto ezinjani engabambeki ezizimfundiso. Sidawonye? Uthi uJesu mina angiyena wezwe. Nalahaba futhi Nkosi ngiyacela ungabenzi abani abezwe. Asikuchaze kahle ukuthi izwe liyini. Asambe kuJohn, asambile asiphumanga kuJohn 6:7. John chapter 7. Sibuka John chapter 7. I'll find you this margin. La ethi khona uJesu uverse 7. Ozosifundela ngesiZulu. Izwe lingeni izonde nina, kepha mina liyangizonda ngokuba ngifakaza ngalo ukuthi imisebenzi yalo mibi. Sidawonye? Siyabona la uJesu ukhuluma ngezwe uthi mina izwe ngeke lalizonda. Ndawonye? Kodwa mina njani izwe? Ngobani? Uyabona uJesu akakhulumi nge-physical world la. Akakhulumi ngezwe akakhulumi ngesibhakabhaka, ngeinkanyezi, ngeihlahla nangomnotho. Sidawonye? Ukhuluma ngani? Ngabantu nangeyimfundiso zabantu abasezweni. Sidawonye? Ngamanye amazwi uJesu mayekhuluma ngezwe ukuthi liyamzonda izwe, ukhuluma ngabantu abasezweni nezimfundiso zabo. Uthi babi labo bantu abasezweni. Uthi babi. KuJohn chapter 3 uthi ngizile ezweni kodwa izwe langibalekela ngoba lingakuthandi ukukhanya. Ngamanye amazwi iBhayibheli malikhuluma ngezwe likhuluma ngobubi obusezweni. Sidawonye? Nezimfundiso zezwe.
usiza abakusizayo. Mawufuna uJohane wokuqala ufunda isahluko sesibili uverse 15 no 16 wakhona lithi iBhayibheli ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke usezweni inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Sawona? Amen. Uthi mayikala nje uJohane verse 15 khona athi ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe uthando lukaBaba alukho kuyena. Athi uMateyu u6 verse 33 athi funani ubuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Konke lokho kunye kuyonjani? Kuyakunezezela. Mawufunda u24 ungakafiki u33 uthi ngeke umuntu awakhonza amakhosi amangaki? Amabili. Uyothanda enye anjani? Inhliziyo yethu ayikwazi ukuthanda izinto eziwu2. It's uthanda uNkulunkulu noma uthanda izinto zezwe. Sawona? Izinto zezwe athi uNkulunkulu asingayithandi uMateyu. Uthi ngakhathazeki ngizogqokana. Ngakhathazeki ngizohlala. Ngakhathazeki ngizohlala. Sawona? Kodwa ninafuna ini? Konke lokunye ngizonjani mina? Ngoninika khona. Ngisho ukuthi umhlaba usibambe ngengqephu yasemhlabeni, the fashion of the world. Umhlaba usibambe ngamadrama namasoapie angamanga adlala ku TV. Ngisho ukuthi sihlangane siqoqe ukuthi ulibukile nozalo amanga. Umuntu obhala istory esingekho wasibhala waze bas-actor njawona into enjani? Baze bekhala abantu bebuka ama-movie into engekho. Avike umuntu suka into engekho. Being entertained by lies. Uzuthi abantu abaphoza ngiyabuya amanga. But here why pause intshumayelo. Ngeke uyi-rewind, ngeke uyiphinde. Uthi uNkulunkulu masingabi nothando lezwe enhlizweni zethu. Masingabi nothando lwemali. Uzowenza noma yini uzothola imali. Uzophula umthetho lalela. Mawunento oyithanda ngaphezulu kwaNkulunkulu leyo nto ngelinye ilanga uzokwenza uphula umthetho kaNkulunkulu. Ngoba ingakho enkulu ungabi namanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi once waba nento nje oyithanda ngaphezulu kwakho, you will cross all bridges and rivers to get it. Ungabi nje nomuntu uzokugabisana ngento. Ungabi nje lalela uEsau wagabisana ngokudla elambile wadayisa umzibulo. Inhliziyo yakho nje ingabi nalutho into engagabisana ngayo udedele into zaNkulunkulu. Yingakho uJohane bese argument athi akekho umuntu onothando lezwe kodwa futhi bese enhliziyweni yakhe ebe nothando lwaNkulunkulu. Never. Abasekholosa masifunda ivesi yokugcina bese sihlala phansi. Funda abasekholosa besithathu. Sofunda nje uverse 1
and verse 2 likhuluma ngabantu asebezalwe kabusha, inhliziyo zabo ezeyiguquliwe, ingqondo zabo zaguqulwa. Uthi mayibhala kuNkulunkulu athi ngakho ke uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngasekusukunene sikaNkulunkulu. Kube ngathi anizwanga lento ayisho ayiphinde kuverse 2 athi nakani okwaphezulu ninganaki okwasemhlabeni. Very, very plain. Do not pursue at all cost the things of this world. Ningazigijimeli izinto zakulo mhlaba. Funani kodwa kwakuphi. Masimcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi guqula izimilo zethu. Sithi Nkosi dala kithi inhliziyo ezothi at all cost ifuna ukwenza intando yakho. Noma kuthiwa isimo sinjani, kodwa Nkosi ikhanda kimi inhliziyo ezolangazelela ukwenza intando yakho. Okwesibili, Nkosi dala inhliziyo kimi ezolangazelela njalo ukwenza into ekuthokozisayo noma ekujabulisayo. Dala kimi inhliziyo Nkosi ezongayithandi izinto zakulelizwe. Ubona abantu esabatheni becheka isikole sebhola bese enkonzweni. Into nje esenhlizweni zami ukuthi ngabe isikole sithini. That is the love of the world. Uyibonile indali ngakuphi zishibhile ukuthi the love of the world, uthando lomhlaba enhlizweni. Ukhuluma kanjalo ingane yamaBhayibheli ekhaya. DSTV, the love of the world. Yabona iTV ngaphandle kwe-DS, dingithi i-DS ukuze kube mnandi ekhaya. The love of the world. Angikwazi ukuphinda le ngubo baba. Sengayigqoka kulo mshado. Nakulo ufuna uzophinda yona. Bazothina abantu. The love of the world. Sathi uNkulunkulu angadala kithi inhliziyo ezintsha. Masemcela. Ngoba ushilo kuJeremiah wathi indlu ngawashinda namabalayo. Ngathi iBhayibheli ngeke. uNkulunkulu kuphela ongakwazi ukushintsha umuntu. Amen. Kodwa fanele ubuke endaweni ethile ukuze ucabanga kwakho nengqondo yakho ishintshe. Kukhona lapho ubuke khona ngoba mawusabuka emhlabeni ngeke ishintshe. Uthi uKolose bukani kuphi? Phezulu. Nifuna kwakuphi khona? Nifuna kwaphezulu. Makukhona nje osakhulumisa itiya la ungamlaleli ungamnaki. Funa okwaphezulu. Lithi iBhayibheli balibonizwe. Bengathintanga ngezandla. Ithembiso beyizwile futhi bangayibonanga. Kodwa bakholwa basebelangazelela izwe elizayo. Banalo bengalibonanga kodwa likhona kuphi enhlizweni zabo. Inkosi yami. Inhliziyo fayilangazelele
ukubona uJesu ngelinye ilanga. Inhliziyo fayilangazelele ukuba sezulwini ngelinye ilanga. If inhliziyo yakho ilangazelela ukubona uJesu ukuthi ibe sezulwini ngelinye ilanga, everything yomhlaba will sink to insignificance. Izongabi lutho. Ngisakhala ngama-potholes la. The road is gold up there. Amen. Igolide. Yebo ukubhikisha. Bhikisha ukuthi ama-potholes awavalile. Thana going to a better land. Amen. Yebo ukubhikisha ukuthi ugesi uyavulwa. Thani ngiye la khona iwudlu siukhanya. Amen. Ngisho ukuthi inhliziyo yakho ayinganaki ukwalomhlaba. Thani ngiya endaweni engcwele. Twisters gobhoza amanzi. Awavalwa, awapheli. Asilam. Twisihlahla sikhiqiza ama-fruit ngama-seasons awo. Uthatha ingqondo yakho uyise lapho. Zonke zalomhlaba izinto zizongabi lutho. Zizongathi shu. Into engaphelile, there are mentions up there. Amen. Ngisho ukuthi ukhathazwa yini? Sathi uNkulunkulu angakhanda kithi inhliziyo ezintsha ezizolangazelela ubungcwele nokulunga kwakhe. Sokuqa uma sivala ngomthandazo. Baba wethu usekhaya ezulwini, sesibonga Nkosi isikhathi osipha sona ukuba Nkosi sifunde izwi lakho, sikhumbuzane futhi nangawe. Akhona-ke Nkosi ukuhlakanipha kokukhuluma kwethu nokukhuluma kwethu kahle okwenza Nkosi ukuthi iy'nhliziyo zethu yiguquke. Kodwa amandla ezwi lakho namandla moya wakho ongcwele ethi Nkosi ingqondo mayivuma bese iyakhetha bese wena Nkosi uqala usebenza ey'nhliziyweni zethu. Siguquleke Nkosi ibandla lakho. Siyayibona Nkosi ingqondo athi uPawulu masibe nayo leya iKristu Jesu. Ngoba sifundile Nkosi ukuthi ingqondo iyona enza Nkosi noma ekhanda isimilo. Ingqondo-ke Nkosi ethi intando yakho mayenziwe, ethi intando Nkosi ingenziwa. Siyayibona Nkosi ihlula ihambe lijulula Nkosi lapho liyayifisa ukukulandela. Kodwa kwamele Nkosi ukuthi ishiye konke okwalomhlaba besilandela wena. Siyayibona Nkosi leso sinqumo siba nzima. Onamuhla nathi Nkosi kunezinto oyilindele siyishiye. Kodwa kungenzeka Msindisi olungileyo sikubona kunzima sengathi akukho ukuphila ngaphandle kwalezo zinto. Siyacela Nkosi usibe isibindi ukuba Nkosi sikusho ukugcwala ngey'nhliziyo zethu ukuthi siyafisa ukuphila impilo ezokwenza intando yakho Nkosi ngokuphelela njalo. Regardless of the cost, regardless of the consequences. Dala kithi Nkosi inhliziyo entsha ezophilela Nkosi ukukujabulisa. Uma kunethile Nkosi engajabulisi wena, simane Nkosi sibajabulise Nkosi labo esakhelene nabo kunokuba sijabulisa wena. Siyakucela Nkosi ukhiphe ey'nhliziyweni zethu ukuthandizwe neminako yabo. Ngoba kuningi Nkosi singabe siyakwazi, kuningi efanele sikulungiselele ngesikhathi samanje.
Kodwa ngenxa yokuthi Nkosi khona esakujahayo, khona ama-reputation esafuna ukuwakhanda, kusanama-titles esifuna ukuwa-achieve, kusanama-positions esifuna ukubizwa ngawo, ugcina Nkosi okwakho nokulungiselela kwethu, usilela Nkosi emuva. Senzele umusa Nkosi mase sizwile le nkulumo, ukuba uSathane Nkosi angayithatha enhlizweni zethu. Kodwa Nkosi wena emhlabeni ovundileyo, ukuba Nkosi izithelo zibonakala. Senzele umusa sophuma, uzivikele Nkosi ngegama laKristu Jesu, kuze kube phakathi.